ungatholakala egamekweni ethi indudlame kuhamba ushaya abantu ngenasidingo noma ngabe futhi umuntu othintayo engathi ungathinta emakhonini ungathinti phambi kwabantu ngoba kusho ukuthi ibrand yakhe ayihloniphi kumele uhlanzeke ibrand yakhe ihlanzeke ungatholakala ukudlulisa ngubhekise ngqo kubalandeli ukuthi ibona abakhombisa uthando olukhulu ngoba ngisho kuvota bona angivoteli mina kuvota bona abantu so ke ukubonga kwami ngibhekisa kubona abalandeli bonke ikakhulukazi ke ne Blue Nation yonke njengoba wazi ukuthi abalandeli Ukhuzani babizwa nge Blue Nation yeah so ibona benza lokho ngokubuka nabo amagalela hayi ngoba bengenzela ifavor ngokubuka amagalela ami ukuthi umculo wami uyabajabulisa ngoba sihlanganiswe umculo kahle kahle uhlanganiswe umculo akukho kunye njengoba ngigqoka isuthu nje ahlanganiswe kuswena hlanganiswe umculo baba nomama ngizozama ukunkinatela igama elikhona endimeni ukuze mhlawumbe ngisheshe ngidume ngangithemba umculo wami ukuthi noma ngabe kuthiwa ngibizwa ngobani kodwa umculo wami ongithatha uzongibeka ngaba Ukhuzani lo ngawuqanje ubaba impela ngaba Ukhuzani ngangena emculweni namhlanje kwazi Ukhuzani engamqanje ubaba ngiproud ngalokho ukuthi igama engaqanjwa ngalo baba nalapha khona naye ujabulo ukuthi wayengazi ukuthi uqambela umhlaba wonke uyabo kunzima ukuduma kulula ukuphupha yabo so kumele wenze sure ukuthi ibrand yakho uyibhekile one ungatholakala egamekweni ethi indudlame kuhamba ushaya abantu ngenasidingo noma ngabe futhi umuntu othintayo engathi ungathinta emakhonini ungathinti phambi kwabantu ngoba kusho ukuthi ibrand yakhe ayihloniphi kumele uhlanzeke ibrand yakhe ihlanzeke ungatholakala egamekweni ezihlambalazayo thola mhlawumbe usutholakala usuthinta umuntu wesifazane ngesandla wena kumele kube example ngoba baningi abantu abazokhandwa uwena ngesenzo sakho mina angifisi futhi ukuthi kube ngami yonke into ngifisa ukuthi zonke iminyanga engena kuyona nabanye umaskandi bebafaka ngoba ngiye ngifisa ukuthi bebone ukuthi Ukhuzani lapha nomunye sesingawazi imfaka ngoba immediately mawungabe ukhuluma ngoKhuzani awukwazi ukuthi engavela omunye even ngisho ngagoogle ufike ubhala Ukhuzani kuzovela nje enye ingwenye othola ukuthi awuseshi nayo lokho kusho ukuthi Ukhuzani kunabantu abaningi abaphumelelayo ngenxa yakhe yabo okay ngiyengibona phela futhi uthi bawusearcha wow nanga umuntu ma abanye bake bangifaka iposter babe besesha Ukhuzani kwavele enye ingwenye bayifaka iposter bethi mina akimloyo okay bafo yeah umuntu okuthula nomuntu wempi angumuntu okuthula kodwa ke futhi ngumuntu othatha isikhathi ucasuka uma esecasukile ke futhi ke inkinga yami ke ngeloko ngayo angikhuzeki ke hayi Ukhuzani bo kwenzakale noLundi bafu yabo ngize kuthiwa kule nto yenze koLundi utheka mayimayi wasithembisa wathi namhlanje uzokhuluma ngayo ya ngishilo kaMayimayi izolo ebebekhona kaMayimayi ngoba sifike kaMayimayi ungazelile umuntu bese ngeke simemezele ngoba uyazi bekuzokwenzakala so ke ngishilo ngathi cha oLundi sasilapha kumavavu mfoka sikakhane zoshaya noma ngashiza zoshaya kwakumembeso kuyodlala imali lapha nami ngafika impela ngiwaphethe ama1000 ngoba ngange umfowethu phela lo insizwa futhi useka umculo wami mangabe ngizokhipha nje ihlukana nama1000 so ngangeke ngikwazi ungafiki nemali emcimbini kwafika abanye abantu ke lapha na imcimbini ke ababe ngaphethe imali bezokona umcimbi yabona mangabe ungenamali ufuna ukona into yemali mawubona udlala imali la kanti hayi yithi ngisuse zami uyabo so bayona kumcimbi kodwa ke isimo sabuye nje ke sabuyisela esimini uyabo bathandazelekayo kwasha uamen kwathi qhubeka umcimbi okay uyabo kulungile mfethu ngifuna ukubuza nje yonke indoda ine prize yayo yabona nonke nje umuntu unathi mina masunginike ukuthi ngakwenza ukuthi yeah wena malini onganikezwa yona ukuze uqhawule umthandeni malini nje onganikezwa angikhejela ngithi cha unganginike imali nje I don't think ukuthi kungaze kufike leso sigaba sokuthi mhlambe kuze kuthiwa nginikwe imali for ukuxhawula umuntu ngimxhawula nje ngale ezongizandla zakhe nje clean ngingamxhawula nje yabo all right ngaqala ngibheke nje izandla bese ngibona hayi ingwenya le uthi ngimxhawule yabo kodwa izandla amazi namathizethiza ngeke ake sibambe itolo ngoba nazo ziza namathizethize Lenda noma sidudla awunginesidudla nginesidudla hawu uzaze ekhaya okay ngafa by Shwi nomtekhala noma ijele by Ukhuzani ijele by Ukhuzani all right afro noma izinwele eziluliwe shule relaxiwe nje
iAfrine. Oh yes, I relaxile. Oh, all right. Radio noma podcast? Radio. Imali eningi noma amavoti amaningi? Amavoti amaningi. Intombi noma indoda? Intombi. Ora masitudla. Awu nginesitudla, situdla nginesitudla. Hawu. Ngizomshaya uSikaze ekhaya. Okay. Tjatha noma ngizwe? Tjathu godo. Yeah. Ukhuzani FM Ukhuzani